Sandi, Yaphila njani? ngiyaphila. Oh right. Hayibo Zamo, yebo le number ufuna ngayo? Inamba yama Ncese cabanga. Anginayo phela mina i-airtime, hayi mfazi. Akuyishintshe inamba ntombi. Inamba yama lena. Oh, hayi kungcono ku right Sikhokho. Ngiright inkabi yami ukephi? Hayi ungasangibuza we ngikude kabi. Ukumbongeni yini? Ukumbongeni? Hayibo awungeke wena ngombongi ngikusiyabonga Hayibo ngithi ukusiniphiwe. Hayibo ngikusiyabonga ke sisi sazi awathanda amahotman. Hayi mfazi. Hayi wena umgcine nini kusipha ukusho? Hayibo kade ngamgcina loyo. Kade. Hawu yini ngokuthi right nje. Uright kodwa kade ngamgcina sekunesikhathi. Akunjalo ke wena Futhi yep. Hayibo wezama ubalo ukhuluma lapha. Usiyabonga unjani? Hayibo zama ubalo ukhuluma lapha. Wena akuphelile nje 2 hours ngifonile wathi uphethwe ikhanda awukwazi ngisho unyakaza kade ngithi asihlangane workshop awukwazi ngisho unyakaza uphethwe ikhanda njengamanje ke hayibo ngisekhaya mina Mthunzi no ingalingqindi isilimo wena ngisekhaya mina Mthunzi ngiphethe ikhanda bengikhulumela noZama indaba kephi wena lalela la wena usubhebe kwanele manje hayibo Mthunzi uyisho kumina leyo nto leyo usubhebe kwanele yabo lo ufebe ube nje right ke ngabo manje ngeke Mthunzi mina ngisekhaya bengikhulumela noZama futhi wanihlanganiswa yini ngempela noZama uhlanganiswa yini wezama Ncese mnganami Ncese wafonela kwasekhuluma uMthunzi kumayelana nani kwenzakalani la Ncese ngicela uwehlisa umoya mnganami Ncese yazi ngi-understand kwenzakalani guys yenzani ngihlanganiswa yini nje noMthunzi wena mina nawe ukhelile yes hawu ningaxabani Mthunzi ngingaza manje usiyangala Mthunzi shithi kade nayiqala lentweni noZama shithi kade kade saqala osithandana kade saqala manje Mthunzi wena uyangala ngiyazama angizwanga qhubekani nokuba kangana abayisebe utheni Zandile angikuzwanga cong phindele ngithi shithi lento yabo kade bayiqala uMthunzi angangala kanjani ngenxa yaZama ukuthi nje ngifonela uZama ngiyayikhulumela naye seyangala shithi kade bayiqala le but bengayona i-conversation nje bekuyi-conversation yamadoda sathola ukuthi namanje wena usendodeni uyajola uyafeba bengikhulumela mina nentombazane ukephi nje kamanje awukho endodeni angikho endodeni sekhanda ngiphethe ikhanda kabi wena uthe uphethwe ikhanda wena kanti ucela ithawula lokusula ubusuku bonke njoba uphumulile nje lapho ingakho ke ngithi thatha mina Mthunzi ingakho ke ngithi Mthunzi thatha mina mina ngeke ngize ngikuphoxe mina nginawo amadoda amaningi mina lalela njoba niditha ndawonye nje inyonde ezohlobo lodwa nawe uyafela ukuthi ungakelingeke mina ungakulingeke niyangidakelwa ke manje niyangidakelwa yabo manje niyangisanganela nobo2 niyangisanganela ningalingo nengijwayele kabi mina ho